I-Kaizer Chiefs ihlose ukuvuka ekuhluleni kwayo kwakamuva kwe-Betway Premiership njengoba ilungiselela umdlalo wayo womlenze wokuqala umzukuswane wokuqala we-CAF Confederations Cup neqembu lase-Angola. Lo mdlalo uhlelela umgqibelo ngo-5 ntambama. Le club inethemba lokuthi izogwema impinda eyenzeke enyakenye lapho iqale khona ngamandla yabe isilandelwe imiphumela ephoxayo. Iqembu nokho lithatha ukuzethemba kubadlali balo abasha abalethe amandla amasha nokujula eqenjini. Omunye walaba badlali abasha uSiphesihle Ndlovu uqale kahle selokhu efikile esuka ku-SuperSport United. Useyamukela inselelo yokulwela indawo eqenjini elizoqala umdlalo futhi uyabazisa ubuholi babadlali abanamava beqembu. uNdlovu uphawule umthelelo omuhle wokuba nabadlali abasha abasayinisiwe okusiza ekudaleni isimo sokuncintisana esiphusha wonke umuntu ukuthi abe phambili. Uthi abadlali abafana noZitha Kwenika, Bruce Mvuma no-Anaso Miguel bakhombise ubuholi obuqinile. Wathi uma umdlali ethola ithuba lokudlala kumele alethe amagoli ngenxa yokuncintisana okuphezulu esikwadini. Ubuholi bubalulekile kulesi sikhathi sesizini ikakhulukazi emqhudelwaneni wezwekazi onemilenze emibili lapha amaphutha angaba nezindleko ezinkulu. I-Chiefs izobe ibheke umphumela omuhle ekuhambeni ozoyinika ithuba eliqinile njengoba izobhekana nomlenze wesibili e-FNB Stadium. Njengomdlalo onamava, uNdlovu kulindeleke ukuthi abambe elikhulu iqhaza ekusizeni amakhosi ukuthi akwazi ukubhekana nomsebenzi wawo. Ujabule ngokuqala kwakhe eqenjini futhi unethemba lokuthi uzoba isibonelo kubadlali abancane. uNdlovu uqamise igoli lakhe bedlala nePolokwane City njengomzuzu omqoka omsizile ukuthi azinze futhi akhombise amakhono akhe ekuqaleni kwesizini. Ubonisa ukuthi leli goli belibaluleke kakhulu ekuzithembeni kwakhe kanye nokubonisa ithimba lezobuchwepheshe ukuthi ungumdlalo ofanelekile. uNdlovu uthe kumqoka ukuthi abuyise ithemba labo ikakhulukazi njengoba isizini siqalile futhi ubengakabi naso isikhathi esiningi neqembu.